Hayi. Sibonge Mthiya mfowethu nganazi iphuzo. Hey ngathi ubuwazi ukuthi umuntu ubemuke kanjani. Hey. Hawu. Mzizi. Khululeka ningabakwethu nini. Ufuna nje siphuze nje. Sikhululekele. Hey. We mfoka Mzizi. Awungitshele wagcina nini ukuya emakhaya? Hawu. Makhosi. Kwenze njani? Wangibuza lento ongibuza yona. Hey. Hey. Uyazi lapha uma ngithi ngiyabheka lapha ngibona izitha phezu kwempilo yakho uma ngithi ngiyalalela uthi umuntu kimi kunento eyafaka ethuneni kababa wakho lento ihamba hamba izoba isimo sento engathi umuncu lento iphazamisa konke nithi ngiyakuzama kahle kahle awungitshele baba wakho washona kanjani. Yabona mfowethu, ngiyazi ukuthi uyabasiza abantu. Kodwa hhayi mina. Hhayi namhlanje, mhlambe ngelinye ilanga. Futhi hhayi kulo nyaka. Mhlambe ngomunye unyaka. And enye into yazini. Ukube bengifuna ukuthi ungihlolele, bengizozwa kwakho esigodleni ungihlolele. La sizophuza. Ngiyazicelela. Ngicela ukuthi ungiyeke ngiphuze. In peace. Hey. Angikwazi ukukuyeka into ikhuluma lithi idlozi angikusizi iyakhuluma lento. Hey. Iyakhuluma lento. Makhosi abehle. Abehle makhosi. Abehle abantu abadala. Akhona kubo la. Akhona kini la. Akhona kubo kaMzizi la. Kukithi la. La sizophuza kuphela. Ngokuthula bafowethu. Hey. Hey. Wemthini. Kanti le ndoda injani? Make yadaka uhlolela abantu. Ubani othe ngidakiwe? Ugologo. Ugologo uyakhuluma? Hey, lo gologo uma uphuza ucawuthi wenze njani wena? Ugologo uyadakwana nje. Hawu yey wemadoda kusephela. Lalela ngithe mina ake niyeke lento eniyenzayo. Siphuze utshwala hluwana ngaphandle kwenkinga. Kanti sekuyoze kuphakame umoya ngoba uzenjani? Cha, Mthi. Umuntu okumele umkhuze ayeke inkani ebolile uye lo. Akekho umuntu onganqaba umbhulo wamahhala ha. Isilimo esinjani lesi? Hayi lalela. Hey. Awuzongibiza mina ngesilimo yazi. Angiyena lo muntu ocabanga ukuthi nguyena mina. Makhosi. Ngisacela sihambe siyokhuluma ngale kancane. Ayikho inkinga Mthi. Lalela. Engathi usuyaphuma esandleni. Angazi noma ufuna ukubuyisela esandleni yini. Cha, Mthi, awukwazi ukungibuyisa esandleni ngoba ngikaze ngiphume. Umuntu ongijwayela kabi mina la usabelo. Shuthi uthatha kancane idlozi lami. Ubona ukuthi ngumsangano wesangoma. Ngathwasa mina. Uyezwa Mthi? Ngathwasa mina. Ngiyazi ukuthi uyethwasa. Kodwa la awuzele lokho. La into oyizele uzele usophuza. Uyangizwa ukuthi ngithini? Noma ngabe lithini idlozi lakho. Wena ungasho lutho. Shut up. Uyangizwa? Ah, ngiyakuzwa Mthi. Asambe sophuza. Uma ukwenza lento mina ugaxa induku ngempela ke nangasikhathi. Hayi, mfowethu Mzezi. Ehlisa umoya Mzezi. Sesiyilungisile into nomakhosi. Sesingaqhubeka siphuze kube mnandi. Kodwa ke kumele aqale axolise lo makhosi lokho kungibiza ngesilima. Makhosi, xolisa ukubiza omunye umuntu ngesilima. Akabizi omunye umuntu ngesilima. Kurongo leyo nto leyo. Kanti igama lithi isilima lalidalelweni. Isilima lesi. Ngeke nikubone ke lokho mina ngihambe ngixolisa mina. Ngaxolisa kumuntu othatha kancane idlozi lami. Shuthi nami ngithatha kancane. Ayenziwa loo nto leyo. Ikuthatha kancane ngani? Eh? Yini ekuthatha kancane ngayo ngoba wena othatha mina kancane ungihlolela ungakucelanga. Bafowethu, uyazi into engizoyenza engizoyenza la? Ngizongena la endlini, ngibuye negala, ngiphihlize amakhanda manje mina. Ngichitheke igazi kuyabe kusaphuza uphuzo lotshwala ngoba phela ngilokhu liqobhana nje ngamakhanda. Kunini ngithi valani umlomo siphuze utshwala noma nishaye ishwapha nahambe uma kungcono. Ha. Yobe mthiya mfowethu, yobe mthiya mfowethu. Kahle kahle yilo mphuphe wesangoma oqale yonke lento. Wosabelo, ubiza mina ngomphuphe. Ngumphuphe mina Sabelo. Hawu. Oh, ngiyaxolisa ukukwazisa lokho. Vele umphuphe. Izenzo zakho ikhomba kona lokho. Umuntu othwasile nomuntu osebenza ngabantu akabenzi lobuhlathi obenzayo. Umphuphe wena. Oh madoda, niyaqhubeka. Kahle nibonana madoda ngempela. Yini efuna ukuyibona? Cha, Mthi, mina usungamane ungishaya ungibulale. Angeke mina ngivume umfana omncane adeyele idlozi lami. Uyamuzwa manje uthini? Uthi ngumphuphe. Ngumphuphe mina. Uma ungibheka wena ngumphuphe. Ukhona umphuphe onjengami? Cha nawe mfethu uyasibanga isicefe. Sho njengoba wayothwasa unoyothwasela thina. Cha ngangingathwaseli mina naye ngithwasela. Oh, ibu, umshayela kangisabelo wena. He? Wena udake wena. Wena udake. Cha Mthiya, angidakiwe mina. Umuntu odakiwe uye lo. Ubehlula yini ukuthi angiyeke ngimhlole ngize ngiqede, ngingeke ngimfune manje ngizomhlola mahhala ha. Uyeyisa lo. Ufuna ungihlolela mfethu ngenkani. Yilo nto ngifuna ungishayela yona. Uthi ufuna ungishaya ungihlolela ngenkani. Ngingafuni. Sabelo, mshaya lo. Yabona kudakayo. Ashaye ba. Ngeke ke mina ngishaye. Angisona isigubhu sezawo mina esishaya ngapha nangapha. Habe. Uyafuna ukubona nje isona. Uyamuzwa ke Mthiya? Uyaqhubeka manje angidelela futhi. Ngisigubhu sezawo mina Sabelo. Ya, uyisona. Ha, ushaya idlozi lami ngempama. Hayi, ngishaya wena, ngibona wena mina la. Good. Oh. Angeke ngihamba bafana. Ngiyabuya. Hawu. Kanti le nto ozoyenza uma usubuya yini ungayenzi manje? Ah. Hayi. Wenze kahle umgxobo. Sechanase kakhulu. Woza phela sikenxe ndoda. Hayi, angizizwa ngenxa ngisafuna ukuxobula umngane wesihosheni. Okay, shiya ucela emva la. Bengizoxobula ngawo nje. Uzoxobula amazinyo.